ake ngibingelele babukela bakhona emakhaya. Mayifele ivideo ngicela ukuthi ucomment kube kuphela. Amanye amavideo akhona lapha ka YouTube channel ufike uthi MTHANDAZI DLAMINI. Mbukele khona ekhaya sasayisonto siyokhuleka. Lena video njengamanje ngicela ukuba ikusize ikuphumelelise. uNkulunkulu amandla, uNkulunkulu ongcwele, kulela emandla nezithunywa namadlozi nempumela yokumbukela umbukele ekhaya njengamanje noma ayemanzini emphomeni ezibene noma afuna kuvusa ekhala kubo, afisa ukuba nengane, afisa ukuba relationship right, afisa ukuvula amaphupho akhe, afisa ukuphumela kuphi empilweni. Yonke into ayenzayo ngabe ibhizinisi, ngaba ngamathenda, konke Nkosi makube kuhle phezulu kwempilo yakhe. Yonke imoya emibi emhlaselako ngathi inganyamala phezulu kwempilo yakhe. Makube kuhle kodwa Nkosi amakhosi. Lapho enze khona kabi uMongcwele bese Nkosi amakhosi ufike nangilosi sezulwini uyamelula egameni lika Jesu phakade. Amen. Mbukele khona ekhaya. Akusibo bonke abantu abazokuthanda futhi bakujabulele. Uqhubeke ubheke amavideo ami. Mbukele khona ekhaya. Okunye ukubonayo kungakuthusi. uNkulunkulu siza umuntu oyisizakho. Mbukele khona ekhaya. Impilo iyasekelwa. Impilo iyalungiswa. La emhlabeni kulindele ukuphocwa nokuphoceka nokunconywa futhi. Ungagade okuhle kuphela, ungagade okubi kuphela. Uma ungumuntu ugade konke lokho esengikubalile. Kepha ngifisa ukuthi into zakho zonke ozenzayo ziphumele njengamanje. Bonke abantu abakhulekelayo ningababeka izandla. La ekhaya ke lasho ngisayoni ngimthandazi ngiyofela khona futhi noma ngingema ngedwa bangithuwe noma ngiluphi ihlobo as long lele ngikwenza ngokwazi ukuthi kuyini and ngakuthola kanjani and kusukaphi. Ngithi uNkulunkulu ukhona khona njengamanje maqinise akunike isibindi. Mbukele khona ekhaya. Inkosi ibe nawe, inkosi ikhanyisele. Mthaze milona ngitfela njalo ngemasonto ebandleni lami ePitritif eMpumalanga. Ngimuntu wamanzi mina mbukele ekhaya. And emanzini ngikhonzile ukungena khona kakhulu. Ngingene ngingedwa ngoba into esenza ukubani ikimi ngedwa mbukele khona ekhaya. Bonke emakhulekelayo bathola umsebenzi baphumele empilweni. Noma kathiwani ukuthi wena inkosi ibe nawe. Inkosi iphumelelise. God bless you. Bonke abantu abafuna ukungibona ngizobe ngikhola ku Friday ebandleni lapho ngikhonza khona, lapho ngiphethe khona. Bonke abantu ababhalisile singena ephomeni, singene emanzini. Angiforce umuntu, akuyona inkani. Mawuthanda ukuthi ngingakhuleka kuyini uDlamini, ngingaba duzane naye ola ngibeka isandla, kuyovele kwenzeke njalo. Inkosi ikubusise.